Hey, ayazikhali ukukhuleka ke namhlanje. Hayi kuyashisa bo. Yekushisa kakhulu bafuna kwazi kwashisa eThekwini. Kwazi kwashisa eThekwini. Hayi, kushisa ngeindlela kaze ezulwini koba njani. Makushisa kangaka kamhlaba, ayikaze ezulwini koba njani. Anginibingeleleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Umlekeleli ibizo isibongo umbanjwa ukhathini umagutsha umshana wakofuze fulele omashiya mahle engathi azoshumayela. Boba fowethu la ngikhona ngikwaZulu Natal eThekwini ngise West Walk e4th floor e-office number 420. Mina ke nginqawe shunqulwazi ezinye inqawe shunqintuthu. Namhlanje bafowethu ngifisa ukuthi sike sizokhuluma ngokubaleka kokugezwa kwabantu abadala. Uyazi ukuthi bonke abantu abampisholo abaphila enkathini yanamuhla ayibahlupha kakhulu ngoba balungisa izinto okanye basukumela izinto ngoba sekukhona umonakalo osuze wenzeka. Angazi mina ukuthi abantu batshela ubani ukuthi kubethelwa seliduma izulu ngoba awubetheli izulu seliduma, ubethela izulu lingakadumi. Bafowethu nodadewethu kuhle ukuvikela kunokwelapha. Ukuvikela kuhle kakhulu kunokwelapha. Abantu abaningi bakholelwa kakhulu ekwelashweni. Abakholelwa kakhulu ekuvikelweni ukuthi izinto ekufanele bazilaphe egazini labo zingabehleli. Kuhle ukuvikela kunokwelapha. Awubetheli izulu seliduma, ubethela izulu lingakadumi. Ngiyafisa mbukelo wempunga yesintu ukuthi wabambe lamazwi. Awubetheli izulu seliduma. Kuhle ukuvikela kunokwelapha. Uyabona uma kuthiwa awukubukekini, ngifuna ubukekini, nami ngizobuka kithi. Uyabona uma ubuka imindeni eminingi ephansi komthunzi welanga, iyanuka yonke phu. Inzondo. Imindeni eminingi igcwele iphunga lenzondo. Abantu bomndeni bazondana. Abantu bomndeni abafiselana okuhle. Abantu bomndeni bayanuka. Abantu bomndeni bayagadlana. Abantu bomndeni babhekiselana phansi. Abantu bomndeni abafiselana impumelelo. Yini enza lokho? Imndeni yobaba mkhulu bethu nomkhulu bethu nemizi yabo yagcwala iphunga lenzondo kangaka konakeleki. Wena uzuphimise nokuthi hawu mina ngeke ngize ngimfake emsebenzini umuntu wakithi. Awu. Eyani inzondo yeqiniso kumuntu omndeni wakho? Inzondo yeqiniso pho. Yini singabona ukuthi imindeni yethu inenkinga? Sangafiselana inqubekela phambili konakeleki. Uyabona nje ngokwesintu ngizokutshela ngokwesintu. Ngokwesintu umuntu ovumelekile ukuthi elule igceke lomuzi umuntu osuke seganiwe. Akuyena umuntu onemali ukuthi ngoba naku nemali mhlawumbe umuntu wesifazane usuzofuna ukubekwa akabekwa nje umuntu wesifazane. Akabekwa nje umuntu wesifazane kuthiwa uzokwakha umuzi wakabani. Likhona ikubo. Ayenziwa leyo nto leyo. Enkathini namuhla kunabantu abayizinkanku ezidla amacimbi kwandulelisa. Abakhomba ngophakathi. Umuntu ahluleke ukuhlonipha kubo. Athemba ukuthi yena uzophuma ahamba ayokwakha. Hayi boba fowethu awukho umuzi wentombazana. Awukho umuzi wentombazana. Nawe futhi insizwa awukwazi ukubekwa ungaganiwe. Kubekwa bani yena? Ngoba kufuna uhlalekile. Kodwa ke enkathini namuhla ziyenzeka izinto ngoba abantu sebasebenzisa kakhulu imali. Iyona bayihambisa phambili kuyagwazwa kwenziwa zonke lezo zinto.
Kodwa le ngiyakhona bafowethu ngiyekutheni ukuxovana kwemndeni kuyinsila edinga ukuthi igezwe phakathi kwemizi. Ukuzondana kwemndeni kuyinsila edinga ukuthi igezwe phakathi kwemizi. Ayikho into ebaluleke njenganokugeza abantu abadala phakathi komuzi. Uzokhumbula ukuthi izinto eziningi ezenzakala kithi nezenzeka phezulu kwempilo zethu zamachaphazelo asithelayo abantu abadala esebalala phansi kothuli lomhlaba. Uzothola ukuthi phakathi komuzi wakini kukhona abantu abake baxabana bangabhekana. Kukhona abantu ababengadlelani baze bahambe emhlabeni bengadlelani. Kukhona abantu ababenukene. Kukhona abantu ababengafunani nje ababengafiselani inqubekela phambili baze bahambe emhlabeni bengakulungisanga lokho ngoba abantu abaningi abakwazi ukuthi bazithobe. Kanti uma nabantu ningezwani ningaboni ngasolinye kubalekile ukuthi oyedwa akukhombise ubuqhawe aligobe uphondo ukuze leyo nto izokhulunywa ngoba nesintu siyasho sithi okoniwa ngomlomo uphinde kulungiswe ngawo umlomo. Abantu abaningi badlula bengayenzanga inhlambuluko komunye nomunye enza inhlambuluko komunye. Kwesinye isikhathi kuyenzeka abantu bayenza inhlambuluko komunye kodwa uthola leyo nhlambuluko akuyona inhlambuluko yeqiniso. Umuntu ufuna kuthiwe nje mina ngaxolisa sayenza inhlambuluko bakhuluma ngomlomo kodwa inhliziyo zabo zazingekho lapho. Konke lokho ukubona ngokuthi imizi esihlala kuyo yasemakithi ibe nephunga lenzondo phakathi kwabantu bomndeni. Ungamfisela kanjani umuntu wakini impumelelo? Ungamfisela kanjani umuntu wakini ukuphakama? Imndeni yazondana kangaka konakelephi nike nihluphe yini ngaloko ukuthi emndenini wami kungani singezwani kangaka? Hayi bafowethu. Yabona bafowethu makufika uShembe. Yabona inkolo kaShembe ineminyaka ewu114 years. Lenkolo kaShembe vele ngeke isaphela. Kodwa la ngifuna ukuya khona ngifuna ukuye kutheni ukufika kaShembe emhlabeni uShembe akafikelanga ukuthi bese sifuna ukubukwa ngaye. Akafikelanga lokho uShembe. uShembe ufikele ukuthi azosilekelela ekutheni imisamo yethu ikwazi ukuthi iqonde. Uyabona uma umuntu ningezwani kini kuminyene ubedle. Webafowethu ngiyamdinga uShembe. Uma kuukuthi nje akuzwanwa kini, ayibhekani nje kini. Ngiyamdinga uShembe. Noguqa phambi kwakhe. Nimcela ukuthi Shembe siyacela phakathi komuzi wakithi asizwani, asifiselani into enhle. Siyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi uma kuukuthi kwake kwenzeka phakathi komuzi wakithi kwakhona abantu abangezwani, sicela ubahlanganise, ubenzise inhlambuluko ngale emoyeni. Ukuze nathi sokwazi ukuthi uma sebehlangene ngale sikwazi nathi ukuhlangana siyenze inhlambuluko siwumndeni sikwazi ukubumbana. Yabona ke bafowethu uShembe ngifuna ukukhuluma manga sonke sabantu abampisholo siyamdinga uShembe. uShembe akazilanga emhlabeni ukuthi socela inkomo, socela umcebo, socela imali, socela yonke leyo nto. Leyo nto iphiwa abantu bakini leyo nto. Hayi uShembe. Abantu bakini bakupha yonke leyo nto ngokuthi wena uqonde ukuthi uyokwenzani kuShembe. Ufike kuShembe ubanikelele ngoba abanye babo baboshiwe, abanye babo bangcolile. Awunawo kodwa wena amandla embuzi. Hamba kuye kuShembe ufike umcela uShembe ukuthi ngicela ungigezele bona. Ngoba noma ngaze kuthiwa usubanikelele, kodwa kubalekile ukuthi ube nayo imbuzi ozohamba nayo uye ekhaya. Yokobageza umphefumulo wayo uzothi mawuphuma ngemuva koba senihlale phansi nayenza inhlambuluko oneqhubu nomunye umuntu akwazi ukuthi alikhiphe. Bafowethu ihlatshwe lembuzi le yokubageza ngoba yonke into kubalekile ukuthi iphelele emsamo. Awukwazi ukuthi uzogcina ngokonikela kuphela bese uthi sekuphelele. Akukwazi ukwenzeka lokho.
yonke into uShembe uthi kuziphelele ayiphelele kuphi ekhaya. Uzohamba yekena uShembe uzobahlambulula emoyeni abahlanganise abenzise inhlambuluko abathobe uma sebathobile nami ke njengomndeni kuyadinga ukuthi nihlangane bese niyabageza senibageza phezukwenu senithatha inyongo nomswane negazi bese niyageza ngaphandle komuzi ngemuva koba senenza inhlambuluko. Hayi ukuthi yonke into iphelele esontweni akuhambi ke kanjalo. uShembe akakushongo lokho. Obheka ngoba uShembe uyabahlanganisa abantu basine ngokwasenkolweni. Uma beqeda ukusina ngokwasenkolweni sekufuneka maduze bahambe bayosina ekhaya la kuzobe khona sekupheleliswa konke. La owesifazane uzobe sekhishwa ngembuzi amukelwe ngapha aphinde futhi aqhoyiswe. Uyabona? Yonke into kaShembe iphelele mozofika uyenze kuyena uShembe bese uhambe futhi uye ekhaya. Ungabozwa abantu bekukhohlisa. Umuntu akutshela ukuthi uma ufuna ukugeza abantu abadala uzonikela kuphela. Kufanele uhambe uye ekhaya nibambe imbuzi. Nenza inhlambuluko nikhuluma ukuthi bonke abantu abadala bale ekhaya abangcolile ababenukene abahamba benezifo ababenqunya imilenze izicubu zabo abahamba zingaphelele nibale konke ababekade bebanga imfuyo abahamba benezifo begula namhlanje nasizobageza. Ayikho bafuthu into ebaluleke njengaleyo. Nabantu ababenenzondo nabo siyabageza ababenenhliziyo ezilikhulu ngoba phakathi kwemizi ke kube khona umuntu onenhliziyo elikhulu othola ukuthi njena ufaka ubhoko otshwaleni athatha ubhoko alifaka okhambeni kusuka umsindo. Uma umndeni uhlangene ufuna ukuphuma yedwa yena eceleni abamba inhliziyo ayifuneki yonke leyo nto. Manje nake bafowethu sonke siyagulelwa ngoba imindeni yethu ayizwani. Njengoba imindeni yethu ingezwani nje amathongo bafowethu yilabo bangalene emfihlakalweni kufanele ukuthi sihluphe ngokuthi sibuze ukuthi kwakwenzakaleni kokhokho bethu. Uma kuthi asiwazi lo mlando asihambe soguqa phambi kwaShembe sifike sibacelele okhokho bethu nomkhulu bethu ukuthi uma kuukuthi babengezwani laba babephatha imithi emibi siyacela Shembe ukuthi ubemuke lezo zikhwama zabo ezimbi ababekade bebulala ngazo abantu bomndeni nabo bonke ababekade benenzondo siyacela Nkosi yamakhosi nababengadlelani ukuthi wena ubahlanganise ngoba futhi ayisizi lento ukuthi sizowakha imizi la emhlabeni bese emva lokho uthi wena uzokwenza umsebenzi awuncengile noma laba abanye benyindle bangangafika. Ayibo ayingeke inkinga leyo bafowethu. Phela ngale kwelamathonga ayikho yonke le ndaba yezindlu. Ayikho yonke le ndaba yezindlu. Uma kuukuthi kukhona umsebenzi ofuna ukwenza ufanele ukubamema bonke abantu bomndeni. Kube ukuthi ke laba bangezi bona bangezi. Ungathi wena ngeke uzubameme. Ungayisho leyo nto bameme bonke wena. Bese kube yibonaka abangafiki icala lobhalwa kubona. Ngoba nje ngale kwelamathongo wena uzobageza laba bakini abantu endlini yakho ubageze bodwa. Bese bafika laba abanye bezinye izinto ngithi ubagezanga bona ubakhipha inyumba zakhe bese bazivala into zakho ungawuboni umehluko. Kubalekile ke bafowethu ukuthi uma sithatha isinqumo sokuthi sigeza abantu abadala senze isiqiniseko sokuthi abantu bomndeni uyabaza abantu bomndeni wakho bameme bonke bese kube yibona bathi thina sizi ngoba bona benenzondo. Ungajahi wena ukuthi nawe uzoba nenzondo uthi hayi lona wanginuka kwasho kungenzeka ukuthi lokhu kunuka kwakhe akuyona inhloso yakhe kodwa kuvuka umpelepele omdala ogqokweni lekhaya. Bakhona abantu abanukayo. Yonke ke into bafowethu uma nizoyenza ekhaya kubalekile ukuthi uhambe uyoguqa kuShembe ufike umbikele uShembe ukuthi sobe sogeza abantu abadala sobe sokwenza inhlambuluko. Siyacela ke Shembe ongcwele ukuthi ungene enhlizweni zabantu bomndeni wami nalabo bantu la bese badlula bomndeni wakithi. Siyacela ababengezwene ubahlanganise bakwazi ukuthoba nokuthobelana sithi mase siyenza lenhlambuluko bese sonke sibe moya munye. Hayi ngeke mfana ngithi uShembe kayo indaba okudlala lotho
ufana nokungenisa abantu abadala. Yabona ngangabuza enye inhlalisuthi ingithinta. Inhlalisuthi ingithinta inhlalisuthi ithi bangenisa abantu abadala bangangena. Ngithi mina kanjani abangenanga kanjani? Uthi lo muntu wayisiza angazi nami ukwenze kanjani. Ngithi mina ayingeke sizwa kimi. Wena uzange uyonikela. Uthi ngiyanga ngempela ngithi babezongena kanjani pho? Ngoba phela uma uzohamba uyonikela kwafika abanye abantu lemiphelandaba mabefika labantu lemiphelandaba ngixoxela indaba bathe mabehleli bawumndeni khona insizwa eyodwa. Le nsizwa lena inako ukukholelwa kushembe. Ngase ngisho mina ngathi hayi khululekani ngeke niye lapha emanxiweni leyo nto eyabantu abangenawo ushembe. Ngeniye emanxiweni ngathi nina nizothatha umnikelo nihambe nonikela kushembe nifike nimcela ushembe ukuthi nicela nilandele lamakhehla ake endaweni ethile ayowabeka phambi komuzi wakini esangweni ngosuku oluthile nizobe niwangenisa. We mama ayibaqala babhekana ngabona hayi abayizwa lento ngathi nangu nizomthuma. Ngathi nginikeni ithuba ngithi nize la nizothatha umhlahlandlela nangu nizomthuma. Wena ngempela bakwenza lokho. Babuya bezobonga. Ababefike lana bengibuka nje bengithatha kancane ngalola ngabathi imkhulu. Ngoba mina yikho into engisuke ngizoyikhuluma kuwena ngikukhohlisa hayi lutho. Uma mina ngikutshela ngithi hamba unikela kanje na kanje hlonipha lokho wena engikushoyo. Uhamba uye kokwenza. Ungabheki wena ukuthi usonta kuphi. Uzoqhubeka nesonto lakho. Washo njalo umunye usisi osindisiwe. Sengimsizile abanye abantu sebemcwasa abanye abantu asonta nabo. Bathi usuhamba abantu bakaShembe. Uthi hayi uShembe nje bafowethu asimvumile. Le nkinga mina ebenginayo inehlulile nina ningithandazela. Kodwa yena lo muntu wakaShembe uma ngithandazisa egameni likaShembe yaqonda yonke into. AwuShembe akayonda bokudlala. Manje ingakho-ke ngithi kubalulekile ukuthi uma senza izinto ezibucayi njenganalezi sizehlise bafowethu uShembe waze into efana naleyo ukuthi azosiqondisela imisamo azokhuluma indaba yamathongo ethu ngoba noma usufika kuyena uShembe uthi uzocela ulalela bona uShembe abantu abadala yena isibusiso sakhe siyasebenza uma ke wathi uShembe inkosi kubusise na kanjani leyo nto kusuke kufanele yenzeke. Kodwa ngesizathu sokuthi thina sizithola sesiqhela emisamo yethu singasayinaki imisamo yethu bavele bafike bayihlwithe yonke leyo nto abantu abadala. Yingakho ke ngithi kubalekile ukuthi masinikela sibanikelela abantu abadala ungaze kube khona into ethile ekhalelekayo. Akubakhumbule nje abantu abadala ukuyobacelela enkosini okukuthi Shembe ngiyabacelela abantu bakithi abasesigodini sosizo bakhiphe ababeboshiwe ubakhiphe emajele abagqilazekile ubethule leyo mthwalo. Uyobona uyeke ukuthi njalo uma uyonikela ucabangela ukuthi wena uhamba unikelela imali unikelela umsebenzi ngeke uthole lo msebenzi uma ukuthi okhokho bakho bacwile odakeni. Wena khipha okhokho bakho odakeni ibona abazokwazi ukuthi umsebenzi bakunike. Hayi bafowethu bese kubuye futhi kuzoba yini na ukugezwa kwabantu abadala egazini kumuntu. Lokho ke kunomehluko. Labe sakhuluma ngokomndeni okuthi emndenini yethu njengoba kugcwele iphunga lenzondo sisondana. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthole ukuthi abantu abadala kuyadinga ukuthi ubageze egazini kuwe. Omunye umuntu uba namaphupho aphupha umuntu uyageza mhlawumbe emfuleni kufanele uhambe uye kokugeza. Omunye aphuphe ngena phansi kwempopho kufanele ukuthi uhambe uyobageza empophomeni. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthole ukuthi ngendlela zakho ozihambayo usubangcolisile abantu abadala hayi emsamo kodwa egazini kuwe. Lapho kuyadinga ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukuthi akulekelele ahamba aye kokuhlanza. Uthole ukuthi watshela intombi yakho ukuthi ayikhiphe isisu nawe wesifazane wakhipha isisu usubangcolisile abantu abadala. Lokho kuyadinga ukuthi uhambe uye kokugezwa. Awukwazi ukuzigeza esimene sinjalo ngoba icala lelo lenzile. Uma unecala udinga ummeli ozokwazi ukuthi akumele. Kubalekile ke bafowethu ukuthi nasegazini kuthina abantu abadala sibageze ukuze konke sikufisayo nesicelayo ukubona noma sixhumana nabo bakwazi ukuthi nabo basiphendule basinike impendulo zemibuzo esiyibuza. Ngoba kukhona omunye umuntu othi mina ngiyaphahla mina kodwa ngibona ilutho kuyathulakala nje.
ingoba abantu abadala bakuwena ngenzeka ukuthi abageziwe bangcolile. Bazokuphendula kanjani? Kubalulekile ukuthi nawe ube nazo izinto zokuzigeza, uhambe futhi nawe uye kokugeza. Uma wazi ukuthi khona izinto ezamacala nezinhlambuluko phezulu komzimba wakho njenganani na nokukhipha isisu. Uma umuntu wakhipha isisu noma wakhipha intombi yakho isisu, usuke ukhona inhlambuluko ephezulu kwakho ekudinga ukuthi uyenze nethongo lakho bese uyahlanjululwa, nethongo lakho lihlanjululwe kanye nabantwana owabakhipha nabo bahlanjululwe. Yilapho ke la koqala khona ukuthi izinto zakho zithi ukukhaya. Labe sikhona bafowethu, sike kuthela ukugezwa kwabantu abadala kuyinto ebaluleke kakhulu bafowethu. Ngiyabakhuthaza mina abantu ukuthi uma umuntu azi kahle ukuthi abantu bakubo bayazondana phakathi komuzi wakubo kunenhlambuluko ezikhalelekayo, ushembe bafowethu uzosisiza ekuthetheni amacala okhokho bethu nomkhulu bethu, ngoba vele indlela siyilahlile indlela. Yingakho ke kubalulekile bafowethu ukuthi sisondele eduze kwaShembe. uShembe bafowethu umkhulu womkhulu, uShembe bafowethu engakazibonakalisi ngokwenyama emhlabeni. Kwaba khona umhlangano omkhulu kwelamathongo, babuzana ukuthi njengoba abantu bethu sebenhlanhlatha kangaka kuzokwenziwa njani. Base becela kuShembe ukuthi akabe khona emhlabeni azotakula isizwe sikaPhunga noMageba. Base behlangana naboShembe babuzana ukuthi abantu abampisholo njengoba sebenhlanhlatha kangaka ubani ozokwehlika ezemhlabeni azobaxoxela indaba kaShembe, abafundise indaba kaShembe, ngoba phela emhlabeni indaba kaShembe akekho ngaba namandla okuyixoxa ngaphandle kukaShembe. Kwase bethatha isinqumo sokuthi kwehlike uShembe azokhuluma indaba kaShembe, ngoba engekho umuntu ongakwazi ukukhuluma indaba kaShembe emhlabeni ngaphandle kukaShembe. Kwabe sekuhlika-ke uBombela, isitimela samaMpondo, umletheni kaNomadina nazonke izizwe zithi mlethe, umlamlankunzi ngabe uyaziyeka zibulalana. Hayi bafowethu, angingawageqi amagula ngoba ngemuva. Isifundo sethu sanamuhla besithi kubalulekile ukugezwa kwabantu abadala. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga I